sonke sokomoya njengalokho sikhethela kuye ngothando ngaphambili ngaphambi kokusekelwa kweze ukuba sibe ngcwele singabi nakusolwa phambi kwakhe wasimisela ngaphambili ukuba sibe abantwana kuye ngoJesu Kristu njengalokho waba kuhle kuye ngentando yakhe. Hallelujah. Funda mama 6 ukuze kutuswe inkazimulo yomusa wakhe asihle wona ngesihle ngaye othandiweyo esinokuhlengwa kuye negazi lakhe ukuthethelelwa kwezono ngokwenzeko yomusa wakhe. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu leli baba izwi lakho linamandla futhi liyaphila libukhali kunezinkemba zonke ezikanhlangothi zombili. Hallelujah. Amen. Bazalwane kufikile ukuthi ke sifundisane sihambe sazi ukuthi yini lento esikuyo eyivangeli. Hallelujah. Uyazi ivangeli alifuni uzujahile. Hallelujah. Uma uzujahile evangelini uzoba nenkinga. Ungeze ujahile evangelini iza nje unyathele ngathi awufuni kunyathela mara unyathele. Hallelujah. Ivangeli lifuna ukwazi ukubekezela nokuzibekezelela kwawena bese uzoba kahle la evangelini. Mara mawuza ujahile uzoba nenkinga evangelini. Ngoba lizoxaka likuhlale la entanyeni la ukuthi tsi ungazi ukuthi kahle kahle yini lento ekuhlale la entanyeni ivangeli. Ngoba usuke waligwinya ngamandla. Hallelujah. Waligwinya liliningi la njengamaphilisi. Walithatha waliphonsa. Ubathe uphuza amanzi uzwa amaphilisi ngathi ahleli la. Hayi awahlalanga la adlulile. Kodwa ngoba wamaningi esandleni wezwa. Hallelujah. Uzusuku ubuye empompini ethathele iglass uphuze futhi. Uzama ukwenzani ukwehlisa lamaphilisi ahleli la awekho kade adlula. Ivangeli linjalo. Lifuna ube nesineke. Ngoba mawufuna ukuligwinya ugijima uzoshiya la. Uhambe. Hallelujah. Sihlangane nawe sombethi ikhumba. Uthi hayi uJesu uNkulunkulu uyancedisa so uyamncedisa. Hayi angisuhleli la lokhamile ugwinye ngespeed. So ufuna into engancedisa ke. Kepha ivangeli lithi uJesu iBhayibheli lithi uJesu makabongwe uNkulunkulu. Hallelujah. Owomusa wonke ngokwenze njani? Ngokusihlenga asihlenga ngakho ngendodana yakhe uKristu Jesu ngokwengcebo yomusa wakhe. Uma wazi ukuthi ivangeli ingcebo yomusa kaNkulunkulu uzenyathela kahle. Amen. Amen. Hallelujah. Makabongwe ubani uNkulunkulu uyise kabani wenkosi yethu ubani uJesu Kristu. Sinenkosi enguJesu Kristu. Bese bakhona uyise wenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Usibona nje sihlengiwe. Kusho ukuthini ukuhlengwa? Kusho ukuhlukaniswa. Hallelujah. So njengoba usindisiwe kusho ukuthi uhlukanisiwe noma uhlukaniselwe ivangeli umsebenzi othize. Ay boss abayizwa lento ake ngiyilethe la ebandleni. Buka nje buka indlela sihleli ngayo la ebandleni. Buka ngikuchazela. Hallelujah. Asihlalanga endaweni ezifanayo sonke. Hallelujah. Abahleli la bahlukaniselwe umsebenzi wokuworshipa. I-worship team. Hallelujah. Abahleli la executive committee yebandla basihlukaniselwe ukudirector izinto zebandla ukuthi ibandla libe lifunctione. Hallelujah.
It's very wrong ukuthola umuntu ohlukanisela ukuthi azohlala la abangizinto zangapha ohleli la abangizinto zangapha ohleli la abangizinto zangale. Hallelujah. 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 Ngoba i-division eshoyo ukuthi le department idila ngokuthi le idila ngokuthi. Hallelujah. Hallelujah. Nasevangelini kunjalo, nasemhlabeni kunjalo. uNkulunkulu wasihlukanisa thina, asihlukanisela ukuphonza endlini yakhe ku-department yokuba abangcwele. Sibizelwe department yokuba abangcwele. Sisindisiwe nje sila. Hallelujah. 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 Nkosi uJesu. Ke lokuhlengwa esikuko ngicela ungibambele uverse 13 uthi upage 13 la. Page 13. Sifunde sizwe ukuthi yini lokho esikuko, ngoba sidinga abazalwane ukuthi sihambe evangelini sibe nokuqonda. Sinabantu ababhabhatisiwe iningi labo okudinga ukuthi bafundiseke. Nathi mhlambe sibuya kwamanye amabandla esesathola okunye safunda okunye bese sila sibona ngathi lokho esikufunde ngani ngathi kuphambene naloko kula. Cha, awukaphambani, uzobona wena uzosihlukanisela usefele. Hallelujah. Funda mama. Usahluko 2 singaphi la ugobe khona. Sahluko 2. Yebo. Isibusiso esinazo kuKristu. Yeah. Kulamavesi siyabalelwa izinto ezintathu ezinkulukazi Yes. asenzela zona uNkulunkulu esenza sibe ngabantwana bakhe. Yes. Lomsebenzi Sizobuka izinto ezi3 ezenza ukuthi umzalwane aphelele kuNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah. Sizobuka isibusiso ezi3 ezomzalwane. Okumele ahambe umzalwane azazi ezomenza ukuthi aphelele. Funda mama. Lo msebenzi omkhulu wenziwe uNkulunkulu uyise nendodana. Yebo. Nomoya ongcwele. Yebo. Uyise wasikhetha. Yebo. Indodana yasihlenga. Umoya wasibeka uphawu. Yebo. Ngaleyo ndlela sangeniswa ezibusisweni zonke zasezulwini. Yebo. Masihlole le ndaba njengoba ihleliwe kulamavesi. Yebo. 1 Isibusiso sokukhethwa uNkulunkulu. Isibusiso sokukhethwa uNkulunkulu number 1. Sikhulumile la study ngalesibusiso. Angeke sigcine kakhulu kuso. Sinesibusiso sokukhethwa uNkulunkulu. Ukuthi sila sikhethiwe uNkulunkulu. Sikhethwe kwabantu abathize. Hallelujah. Uma kukhethwa awukhethwa wena ngoba ungcono. Kepha ukhethe ngoba ngisuke la decide ukuthi phakathi kwalabantu abahleli la ngizokhetha wena ngithi sukuma. Hallelujah. Mangithe sukuma hayi ngoba ungcono kubanye, kepha ngokomusa wami ngikhetha ukukhetha wena. Hallelujah. Funda mama. Njengalokho wasikhethela kuye ngothando ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Yes. Ukuba sibe ngcwele. Yes. Singabi nakusolwa phambi kwakhe. Usikhethela ukuthi sibe njani? Sibe ngcwele, singabi nakusolwa phambi kwakhe. Hallelujah. Asibe nabazalwane abangenakusolwa, aba-understand that they've been chosen by God before the foundation of the world was laid or formed. Hallelujah. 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 God has chosen us. Waskhetha, wasihlenga. Funda mama. Wasimisela ngaphambili kuba sibe ngabantwana kuye ngoJesu Kristu. Yes. Njengalokho kwaba kuhle kuye ngentando yakhe. Yes. Ukuze kutuswe inkazimulo yomsa wakhe. Yes. Asiphe wona ngesihle ngaye othandiweyo. Hallelujah. Usikhethe ukuthi sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Ngoba
ngoJesu Kristu. Ayikho indlela ke yokuthi wena uzithola umntwana kaNkulunkulu ngaphandle kukaJesu Kristu. Hallelujah. Indlela yokuthi umuntu abe umntwana kaNkulunkulu ivaya through Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho athi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ongeza kuBaba ngaphandle kwami. Hallelujah. So wena ngoba unoJesu umntwana kaNkulunkulu. Uma ngabe awukakabi noJesu mara ufuna ukuba umntwana kaNkulunkulu, udinga ukuba noJesu kuqala, uphethe uJesu and then uba umntwana kaNkulunkulu. Funda ma. Zonke izibusiso zivela kuNkulunkulu. Yes. Ungumthombo wazo yena. Ungumthombo wazo. Zonke izibusiso zivela kubani? kuNkulunkulu. Yena ungumthombo wezibusiso. Hallelujah. Hallelujah. Umthombo wezibusiso uJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ofuna ukubusiseka akabe kuJesu, akhethe uJesu. Hallelujah. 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 Asikho isibusiso ngaphandle kukaJesu. Asikho esiseceleni kukaJesu. Sonke isibusiso sila kuJesu. Sinamathele kuye. Funda ma. Lama verse asitshela umsebenzi asenzela wona ungakabikho umhlaba lo lesihlala kuwo. Yes. One wasikhetha kuKristu. One wasikhetha kuKristu. Yebo. uNkulunkulu wazi konke kungakenzeki. Yes. Akukho kumzumayo kumethuse. Yeah, uyezwa. uNkulunkulu wenza njani? Wazi konke kungekenzeki. Akukho lutho olumzumayo uNkulunkulu limthuse. Njengoba uhlala uthukiwe nje. Kungandlula igundwane labanye bangagibela phezulu kwethu, usisihlenga ngajaphela ngaphandle kwetende, athuswe igundwane nje kuphela. uNkulunkulu akukho elenzeka kuye ngokumzuma emthusayo. Yonke yenzeka phambi kwakhe futhi yayenzeka. Iyafulfileka nje. Funda ma. Akukho kumzumayo kumethuse. Yes. Yena wayeqonda kudala ungakabikho umuntu emhlabeni konke okuzokwenzeka. Yes. Wayeqonda kahle ukuthi isono sizongena emhlabeni. Yes. Nendlela azobasindisa ngayo abantu. Yes. Wazimisela khona le ebuphakadeni ukuthi uKristu uzoyivula indlela yokusindiswa ngokusifela. Yes. Wabakhetha ke lapho bonke abaziyo ukuthi bazokholwa uye. Hallelujah. Sakhethwa singakazalwa. Sakhethwa. Nabazalwa abasezayo bayabakhona uNkulunkulu wabakhetha. Hallelujah. Hallelujah. Wabakhetha. Sikhethiwe bazalwane njengoba sila. So njengoba ukhethiwe kumele kube khona indlela yokuphila ngayo. Hallelujah. Hallelujah. Bangaka baganiwe la. Phakamsizani ngathi mina ngiganiwe ngisemendweni nje. Semshadweni. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Siyabonga. Siyabonga. Hallelujah. Hayi ubaba ngimbali ngoba unkosikazi uyena mina agobela umthetho wakhe. Awukwazi ke ukuthi uzwe mamkhonda, uzwe mamnkosi ukuthi ubaba uNkosi uthanda amagwinya ekseni. Bese nawe uqaleke ufuna ukwenzela ubaba umkhonda amagwinya ekseni angawathandi. Uzoyimosha ngoba awukhethelwanga, awugananga kwaNkosi, ugane kwaMkhonda. Hallelujah. Ukhethwe kuphi? KwaMkhonda. Phakathi kweintombi zonke eziningwahlala kuphi phakathi eThwathwa. Phakathi kweintombi zonke zaseThwathwa wakhethwa wena, wakhethelwa kwaMkhonda. Hallelujah. So kumele wenze intando yalapho ukhethelwe khona. Njengoba nathi sakhethelwa kuKristu, kumele senze intando kaKristu. Ngoba sibakaKristu asikwazi ukwenza umthetho kaDevil, sikhethelwe kaKristu. Ngoba sabe sohlala nabasathane. Hallelujah. Hallelujah. Sihlukaniselwe evangelini. Singabevangeli. Isibusiso sethu siza ngevangeli. Hallelujah. Ngifuna ukutshela ukuthi wena noma ungahamba uyogeza enyangeni ezinkulu,
angeke ugezeke wena uyobuya unebhadi kunayizolo ngoba ukugezwa kwakho kusevangelini ngoba wahlukaniselwa ivangeli. Hallelujah. Hallelujah. Wena noma ungahamba enyangeni uyodliwa irazor kuphela ubuye namanxeba kungashintshi lutho ubuye uxakeke wesi ngapha sewuyapheyinelwa futhi na irazor. Asisakwazi ukuthi usakhaliswa ukuthi izinto ziyabheda noma sewukhaliswa yilondonazo emzimbeni ezereza ngoba eyakho inkululeko isevangelini ngoba wakhethelwa ivangeli. Hallelujah. Funda mama. Wayeqonda kahle ukuthi isono sizongena emhlabeni. Yebo. Nendlela azobasindisa ngayo abantu. Yes. Wazimisela khona le kuphakadeni ukuthi uKristu uzoyivula indlela yokusindiswa ngokusifela. Yebo. Wabakhetha lapho ke bonke abaziyo ukuthi bazokholwa uye. Wabamisela ukuba babe ngabantwana bakhe ngendlela yokuba bakholwe uJesu bahlangane naye kanjalo. Yes. Konke lokho wakwenza ngaphambi kokusekelwa kwezwe. Konke lokho isono sanqotshwa uma uJesu athi ku John 1 athi ku John lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wazi wanikela ngendodana yakhe ezalwe yodwa. John 3. Ku John 3:16. Hallelujah. Hallelujah. Lento yayenzeka kuphi? Emaphakadeni. Hallelujah. Hallelujah. Athi uJesu hambani niyezweni izwe ngilinqobile. Hallelujah. Hallelujah. Uma usindiswa unqoba izwe. Hallelujah. Hallelujah. Mawusindiswa wenza njani? Unqoba izwe. Izwe linqobile. Sophila njengomuntu onqobile. Hallelujah. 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 Hayi abangizwa funda mama. Funda. 2. Yeah. Wasikhethe nenjongo ngathi. Yes. Akayifihlanga injongo yakho uNkulunkulu usitshelile lokho asikhethele khona. Uyabona wakhetha nani? Anenjongo ngawe. Hallelujah. Insizwa ayisuki nje iyolanda intombi ishadi ngananjongo nayo. Unenjongo yokuhlala naye, akhumuzi naye, babe nabantwana, baprospere bobabili. Hallelujah. Hallelujah. NoJesu noNkulunkulu mhlasikhetha unenjongo ngathi. Enenjongo ukuthi siphile ubungcwele naye. Uthi ezwini lakhe ibalingcwele ngoba mina nginjani? Ngingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Injongo kaNkulunkulu leyo. Hayi. Awungizwa. Ngiyathanda ukuyiletha le ndaba la kubantu abayi-understand. Ngiyisuse ezulwini. Ngiyilethe la ku-practical emhlabeni. Uyabona i-essence ukuthi sishone home affairs. Siyoshintsha isibongo. Unkosikazi abe uSibiya. Ukuthi kumele aphile impilo kaSibiya. Nabantwana abazalwayo baba boSibiya. NakuJesu kunjalo. Kumele sitshintshe sibe ngcwele ngoba yena ungcwele. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Uma ngabe umyeni wethu ungcwele nawe yiba ngcwele. Ngoba sakhethwa esikhethwa umuntu ongcwele nathi kumele sibe ngcwele. Hallelujah. Hallelujah. Funda. Akayifihlanga injongo yakho uNkulunkulu usitshelile lokho asikhethele kona. Uyafuna ukuba sikwazi ukuze sisebenzisane naye simvumele asenze. Asibuyele emshadweni. Uyafuna uNkulunkulu ukuthi senze njani? Sisebenzisane naye. Hallelujah. Hallelujah. Sisebenzisane naye.
imagine nje uba umkhotha athi siyakha la uthi wena mina ngiyakhe ethwathwa athi siyakhulisa la uthi hayi mina ngiyakhulisa ekhaya niyasebenzisana uNkulunkulu ufuna sisebenzisane naye sibe munye sihambe together kanye akufi kubuhlungu kuba nonkosikazi ningasebenzisani omunye nomunye uzenzela kwakhe haleluya lo yakhe ekhaya kubo nalo yakhe ekhaya kubo haleluya lothi abantwana bayafunda le lothi abantwana bayafunda le mele kube khona izivumelwane ukusebenzisana phakathi komzalwane noKristu into ekwenza ukuthi ungakhulu umzalwane ukuthi awusebenzisani noNkulunkulu makuthiwa siyahlangana abantu abasha umuntu omusha yena uthi mina ngiyephathini umuntu omusha yena uthi mina ngiyakuphi kuphi umuntu omusha yena uthi mina ngilokhu abomama bathi hayi thina senza ama-washing njengoba bebezela inkonzo yabomama ngeyi-8 bayahlala bangawashi ngeyi-6 nangeyi-7 bayibhanka iwashini bayibhankela ukuyiwasha ngeyi-8 ngoba bafuni ukusebenzisana noNkulunkulu mara bona bathi bangabazalwane sizinikele kumfundisi uRoy sikhonze eNew Beginning kumfundisi uRoy mara umfundisi uRoy makathi asenze nokuthi hayi asifuni mara umfundisi wethu ngempela cha haleluya sine fun run ngeke siye thina fun run kepha mawuzazi ukuthi uyimember yala kule bandla noma ungeke ugijime uzoba khona uzosupport uparticipate wethu uyathanda noma uyithandi but kunento ekubambayo i-covenant isivumelwano onaso ukuthi uyimember yala Nkosi yami uma ngabe uyimember kaKristu iba imember kaKristu iba busy ngezinto zikaKristu ukuze ukhule njalo haleluya sanda ukuthi kuzoba njena singa practice why ingoba iworship team ibhizi ngezinto zayo kunezinto abacommitted kuzo ezingasizo zephathi yebandla mina ngiyakhuluma funda mama uyafuna ukuba sikwazi ukuze sisebenzisane naye kumele asenze sibe yilokho athanda ukuba sibe yikho asenze yayifa asenze sibe yilokho athanda ukuthi sibe yikho imake iyokusiza sidingo uyathanda uNkulunkulu ukuthi sivumelane naye asenze sibe yilokho athanda ukuthi sibe yikho inkinga yethu sifuna uNkulunkulu thina sifuna ukwenza uNkulunkulu abe yilento thina esithanda ukuthi abe yiyo ena izinto uNkulunkulu esithanda ukuthi abe yizo thina nazo ngizosibala sithanda ukuthi uNkulunkulu abe uFather Christmas wemali siyebuye masifuna imali abe uFather Christmas wokuphila siyebuye masigula abe uFather Christmas masifuna imoto siyebuye siyofuna imoto siyathatha nje sifuna ukuyothatha kuphela into zakhe uNkulunkulu mele asenze thina ngoba singumakoti wakhe mele sivume yena asigobe asipatshase asidestroy asifume
Hallelujah. Thanks Lord. Hallelujah. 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 Eish. Sibe lento ayifuna yena. Uma umzalwane awukwazi ukuba umzalwane usafuna ukuziphatha wena. Hallelujah. Hallelujah. Sothi mawusafuna ukuziphatha ungasinikeli nasebandleni. Hamba undide nawo wonke amabandla. Yebo. Usiphathe. Eish. Mabafika labatala bakutshela ukuthi iBhayibheli elinje asiliphathe ubashiye ngoba vele usinikela ngohambe. Besule nawo wonke lamabandla. Uma ufuna ukuphathwa sewuready for ukuphathwa ufundiswe uzinikele uthi sengiready ukufundiswa inkambiso yana ekhaya kuqala ukuthi uhanjwa njani bese mawufunda inkambiso yana ekhaya wazi ukuthi kwaKristu ukhanjwa njani. Hallelujah. Hey. Bese ubona isibusiso zikaNkulunkulu. Hallelujah. Mara usafuna ukuziphatha. Concentrate kusasa. Springs nini? Ngapha nini? Hallelujah. Ngoba awufuni ukuphathwa. Ungashadi futhi. Eish. Ngashadi. Hlalele ekhaya kini. Funda mama. Okay. Uyafuna ukuba sikwazi ukuze asebenzisane naye simvumele asenze sibe yilokho athanda ukuba sibe yikho. Kubaliwe komunye kulamavesi. Yes. Wasikhetha ukuba sibe ngcwele. Yes. Injongo kaNkulunkulu ngesifiso sakhe ngabantwana bakhe kungukuba babe ngcwele. Yes. That injongo yokuqala kaNkulunkulu. Ngabantwana bakhe ukuthi sibe ngcwele. That is the first purpose. For us to be chosen. For us to be holy. Thina abantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Ubungcwele akusiba wonke umuntu. Akusibo. Hallelujah. Hallelujah. Noma ungaphanga uziphatha kahle mamjuliti. Uziphathe kahle ulunge. Mawungakabi umntwana kaNkulunkulu awukho ngcwele. Yes, Lord. Ubungcwele it's a something different. It's a mark esaziwa ngayo thina abantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. Funda mama. Hallelujah. Injongo kaNkulunkulu nesifiso sakhe ngabantwana bakhe kungukuba babe ngcwele bangabi nakusolwa phambi kwakhe. Yes. Ufuna ukuba bahlanzeke bangabi nakho nokuncane nje ubungcolo. Sihlanzeke singabi nakho nokuncane ubungcolo. Qhubeka mama. Ufuna ukuba babe ngabakhe yena yedwa. Ababe ngabakhe yena yedwa. Sibe ngabakhe yena yedwa. Singambangi namuntu. Hallelujah. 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 Singayenzi njani? Singambangi namuntu. Sikhonze yena yedwa. Wabhanqa uNkulunkulu uzokulahla kabuhlungu kanjani? Uyazi ukuthi ngikutshela something. Niyayazi divorce. Abanye phakathi kwethu mhlawumbe ke baye experience abaye undergo. iBhayibheli ayilivumi divorce. Niyakwazi lokho? iBhayibheli ayivumi divorce. But iyalivuma idivorce. Yebo. In one condition. Mangabe unkosikazi wakho akubhanqe nomunye umuntu. Athandane nawe athandane nomunye. Then iBhayibheli nami umfundisi ngiyasayina certificate somshado. Ngithi baba se divorce ngithi baba mlahle lo wesifazana. Hallelujah. Kepha ngaphandle kwalokho ukuthi akawasha akageza akaklina akapheka akazithandi. Alivumi. Hallelujah. Why? Ngoba yinye kuphela into uJesu uNkulunkulu ayinyanyayo ukuthi umbhanqe nabanye abantu nabanye uNkulunkulu. Umshado urepresenta uthando lwaNkulunkulu nami. Hallelujah. Hallelujah. Ingakho kungamelanga
sikhonza abanenkulunkulu esayidini. Singamelanga sibhanqe nezinye izinto. Singamncedisi ngalutho. Uma kuhluleke yena is fine, kuhlulekile sihlala kuye. Nokuhluleka kwakhe is fine. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba ayikho excuse yokuchitha. Ngoba indoda iyahluleka akamthengeli ipuphu yiko ngihambile ngayolala nomunye umuntu ngaphandle. Ngoba akamphikisanga yiko ngimshile ngayekhonza amadlozi. Hayi mina ngikhuluma izinto ezipractical. Ufuna usizwe. Lento ingakufaka emoyeni, phuma emoyeni. Ulalele lento ngoba iyakusiza. Hallelujah. Phuma emoyeni. Hallelujah. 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 So uthi singambhaqi uNkulunkulu. Sikhonze yena yedwa. Ngamanye amagama ngithini kuwe? Ngithi namhlanje mawufika endlini thatha lesiwasho ubhanqa naso usichithe. Yebo kunjalo. Hallelujah. Silahla. Hallelujah. Hallelujah. Ukhonze yena yedwa. Ngoba uhlukanisiwe. Wahlukaniselwa ivangeli. Yiko ngithi lento mayijahisa kubinda. Ifuna uhambe kancane uyizwe kancane. Uyifunde kahle ngesineke uyilalele ukuthi kahle kahle yini lokukhethwa sikhethelweni. Ayifuni lento uzwe ichorus bashaya kamnandi abomamkhotha bathi ihi bese uphakathi izandla uyazinikela ungakayizwa. Ifuna uyizwe ukuthi kahle kahle yini lento engizikhomitha kuyo njalo. Hallelujah. Ifuna lento wena noNkulunkulu ningene ku-courtship, nibe ku-courtship nobabili. Njalo. Nizwe lento nibe yibone nike nihambe ukuthi le nsizwa engiyithatha la ngempela ngizoyikhona na lo Jesu engimthathayo ngizomhlalela na. Hey, ube ku-courtship noNkulunkulu. yebo. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Aw Nkosi yami. Ayifuna uyikome ngoba usezwe ivoice. Yensizwe ephonda kamnandi. Ngiyakuthola. Bese ithi le voice. No. Ifuna ube nokubekezela. Ungasheshe uthathwe i6 pack. Ngoba nasemabandleni ama6 pack webandla ubuhle nokujava Yebo. nobumnandi babakhasi ashayiwayo bese uthi ngiyazinikela kanti useleyina wrong. Hey, Nkosi yami. Ku-courtship. Hey, zohlanganisa. Hey. Hallelujah. Ifuna lento uyinayo. Yeah. Uyazi lento evangeli. Ayifuna abantu abazoyibamba ngezandla ezingcolile. Mawuthi uyayibamba uthi ngempela ngiyayibamba, uyibamba. Ugijima isihambe. Funda mama. Ufuna ukuba babele nabakhe yena yedwa Yes. ahlukaniselwe yena. Yes. Ubungcwele kusho lokho. Ubungcwele busho lokho, ukuhlukanisela uNkulunkulu yena yedwa. Mm. Ukhonza uNkulunkulu yena yedwa. Yedwa. Ukuthemba uNkulunkulu yena yedwa. And then ungcwele. Mangabe ngaphakathi kwethu ukhona ukuthemba uNkulunkulu yena yedwa, akhonza uNkulunkulu yena yedwa, angambhanqi na next. Lo muntu ungcwele. Ungcwele. Holy are you? Funda mama. uNkulunkulu ungcwele. Yes. Nabantwana bakho uyafuna ukuba babe njalo naye. Yes. Bonke abakhethileyo. Yes. Ubakhethele lokho. Yebo. Usikhethele lokho. Hayi bazalwane, uNkulunkulu akasikhethelanga ukuthi sizoduma, sibe famous. Yebo. Sibe namabandla amakhulu, Hey. sisatshwe, Hey. sibe nemali eziningi, sibe nani. uNkulunkulu usikhethela ukuthi sibe ngcwele. Lokho kunye siba nakho ibonus. But injongo yakhe ukuthi sibe ngcwele. Whether unayo imali mara ibangcwele, Wethu awunayo mara ibangcwele. Wethu uyagula mara ibangcwele.
wethu philile ibangcwele. God has chosen us to be holy. Hallelujah. Holiness should be our identity. Yes. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ngishilo la ngolosine ngathi iholiness ingabi ibhanji, Njalo. ingabi umjiva, ingabi isambatho osembathayo uma ufika endlini usiphumula usigaxe laphaya. Hey, Nkosi yami. But holiness, let it be your skin, ibe isikhumba sakho. Njalo. Mangathi remove your skin from you, is that possible? No. Noma ungasha isikhumba sakho sishela kuwe, noma ungcwele akuhlale kuwe bungasuki. Hallelujah. Day and night be holy, Hey. Hallelujah. for he is holy. He has called us to be holy. Holy. He separated us for holiness. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Funda mama. B. Wasikhetha ukube sibe ngabantwana bakhe. Yes. Funda. Unawo amandla okusidalela izidalwa ezingazange zingcoliswe izono. Yebo. Azenze zibe ngabantwana bakhe. Yes. Kodwa akakwenzanga lokho. Okokuqala usikhetheleni ubungcwele ne. Okwesithu wasikhetha ukuthi sibe ngabantwana bakhe. Hallelujah. Abantwana bakhe. Abantwana bami ngihlala nabo kuphi? Endlini yami, kwami. Hallelujah. Hallelujah. Uma kungashaya u8 umntanami angekho endlini ulo oyihlongandlebe ongezwa owumkhuzeni igama lakhe. Yes. But bonke abantwana bami nginabo endlini. NoNkulunkulu sikhethe ukuthi sibe abantwana bakhe sibe naye endlini, sihlale endlini yakhe. Yikho ula ingoba umntwana wakhe. Uyazi ukuthi sihlangana endlini kaNkulunkulu as much as sinezindlu zethu individual zokuhlala, but kunendawo la sikhethe khona samisa itende sathi la indlu kaNkulunkulu la sohlangana khona nobani nobaba wethu osikhethile. Hey. Hallelujah. Funda mama. Hey. Unawo amandla okusidalela izidalwa ezingazange zingcoliswe izono. Yes. Azenze zibe ngabantwana bakhe. Yes. Kodwa akakwenzanga lokho. Wathanda yena ukuba akhethe thina noma azi ukuthi uzosithola sesinindwe izono. Sesingcolile. Uyezwa? Sibabi. uNkulunkulu wasithanda wasikhetha sonile. Hey. Wasikhetha sibabi, wasikhetha singcolile. Abanye bethu bakhethwe drugs, Hey. abanye bakhethwe basemajele, abanye bakhethwa sebadakwa. Kepha uNkulunkulu wathanda ukuthi akhethe thina sinjalo, sesinuka sinjalo athi laba ngizozigezela bona abami. Enakasikhethanga ngoba sinemali ni, usikhethe ngoba esikhethile. Njalo. Hallelujah. So sikhethiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Asihlalele endlini kaNkulunkulu, asihlalele othandweni likaNkulunkulu, asihlalele ebungcweleni, asihlalele emkhoneni bakhe, asimsebenzeleni lo wasikhetha ukuthi senze intando yakhe, singafuni thina ukuthi yena yenze intando yethu. Hallelujah. Noma sithubeke sifuna ukuphila intando yethu, sesikhethiwe madoda. Funda ma. Wathanda yena ukuba akhethe thina noma azi ukuthi uzosithola sesinindwe izono. Yes. Sesingcolile sibabi singafanele neze nje ukusondela kuye. Sesingafanele neze ukusondela kuye. But wasikhetha yena wasenza ukuthi sa qualify. You qualify to come before God. And no one else will qualify except you, because God chose you. Yes. Uhlezi nje ungana next. Masina ukukhuthuza singaze sikubambe ngenyawo sikuthintithe sikujime ungawine R1 ngoba awuna next, but you qualify to serve God. Ungana next unjalo. You qualify. God has called you. Hayi ngoba unemali, hayi ngoba unamandla, hayi ngoba uhlakaniphile, hayi ngoba
ufundile hayi ngoba ukwazi ubeka indaba kahle but ngoba yena wawukhetha ngokomusa wakhe. Hallelujah. Hallelujah. Imali ningalikhethwanga. Hallelujah. Abahle ningalikhethwanga. Abanama muscles abadifile abasizwa amandla iningalikhethwanga. Abacabanga ukuthi bangcono abakhethwanga. Bathi kwalandwa umuntu okugcina bekangacatshangwa. Neyindlela osimazi imbheka bezingamcabangi ukuthi kungakhethwa mina. Bathi kwakhethwa mina. Kwakhethwa wena. Funda mama. Sasibabe singafanele nezenje ukusondela kuye. Impela sikhulu isibusiso sokukhethwa kanje. Impela senze njani? Sikhulu lesibusiso sokukhethwa lesi. Sokukhethwa nje. Amongst people. Hallelujah. Hallelujah. Phakathi kwabantu bonke. Kwakhethwa mina. Kwasindiswa mina. Yini engcono kimi? Yini engcono kuwe? Mhlawumbe unayo mina nginayo. Mhlawumbe ikhona besingafika phambi kaNkulunkulu bathi asizibeke etafuleni. Mhlawumbe ikhona nongayibeka engcono. Mina nginayo. Bathi ukhethwe mina. Funda mama. Wasikhethe bonakalisa umsa wakhe. Ebonakalisa umusa wakhe. Funda mama. uEva wakhohliseka ngobusathane emhlebe uNkulunkulu ngokungathi umcisha konke. Uyamuzwa usathane makafuna ukukhohlisa wenza. Ufika kutshele kahle ukuthi akazona yakhohliseka wena. Le ndaba yokuhlala lo lokumamelana nezwi. Yebo. Abangani bakho manje ngikutshela ukuthi baphume la bahambile baplana ihasta enzima bayobuya nemali. Wena usohleli la. Uyabhayiza uyabona wena ngendlela umuhle ngakhona ntombazane. Uma ungaphuma nje ungayithola iboyfriend ungamthola usugar daddy onemali eningi uvela ube uyakhohlisa ufuna ukushiya enkingeni wedwa. Ufuna ukushiya enkingeni wedwa angaseka athi ukuthi wenzani. Aza kutshela ukuthi yasibo umzalwane uyobuyela uthini kubazalwane njengoba sunje. Hallelujah. Uyakhohlisa usebenzisa amaqhinga usatafunda mamsizo. Kunendaba engiyifunayo lapha. uEva wakhohliseka ngobusathane emhlebe uNkulunkulu ngokungathi umcisha okuhle. Yebo. Namanje usasebenza kanjalo. Namanje usebenza kanjalo. Uyahlebela masemakhoneni asitshela ukuthi yazi siyabambezeleka evangelini. Siyabambezeleka kuNkulunkulu. Abangani bethu sebakude kabi sebarich. Ontanga bethu sebarich kabi. Bathi barich ngani? Baphumelela ngani? Bakuphi? Manyala bana bawayenzayo. Funda mama. Namanje usasebenza kanjalo. Yebo. Iningi labantu likhohliswe uyena. Bashaya sengathi uNkulunkulu ufuna ukubaphuca okumnandi uma efuna ukubahlukanisa nezono. Uma ngabe ufuna ukuhlukaniswa nezono, uthatha uma ufuna ukuhlukaniswa neboyfriend yakho nje. Awuvela ubone kahle ukuthi yazi ufuna ukumphuca okumnandi. Uma libongwe ngimthanda kanje. Nkosi yami. Uma kuhlukana nomali bonke sayithoza, nisazoyithatha imali yekota. Ukhalele nje ikota nje. Impilo iphele. Ubuntombi buphele. Ukugula kusale. Umntwana sale. Ngekota nje. Nkosi yami. Hallelujah. Ngokuphathelwa nje ibhek after school. Impilo ishintshe iphele. Ngoba yena uphathela ufuna ukuphathela ibhek after school. Yesinda. Funda mama. Bashaya sengathi uNkulunkulu ufuna ukubaphuca okumnandi uma efuna ukubahlukanisa nezono. Bathi zimnandi. Besho zibabulala emzimbeni nasemoyeni. Bathi izono zinjani? Zimnandi. Basho zenzani? Zibabulala kuphi? Emzimbeni nasemoyeni. Isono siyagcilaza sikhathaza umzimba. Isono sikwenza ungakhululeki. Isono sikwenza
wenza ukuthi ungami phambi kwebandla ukwazi ukuyoshika ungakwazi nokumbonga uNkulunkulu ngoba yonke into ayitholile ayisisona isibusiso iyisono. Hey. Hallelujah. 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 Ngoba iyisono. Hey. Funda mama. Bathi zimnandi besho zibabulala emzimbeni nasemoyeni. Lapho uNkulunkulu esebakhetha bona labo bantu abakhohlisekileyo ebasindisa. Ukwenza ukuze kutuswe inkazimulo yomsawakhe. Yes. uNkulunkulu wasikhetha nathi bekade sibona lapha mission lapha. Bekade silaphaya nathi besibhema nababhemayo. Yebo Nkosi yami. Besilwa nabalwayo. Unjalo. Hallelujah. Hallelujah. Hayi besilwa yona. Ngikhumbula ngisafunda primary mina. Ngisafunda la respect besilwa. Nkosi yami. We always after school is after school. Respect unekatleho. Angazi besibangani kodwa besingathelelana. Unjalo. Sihlala silwa njalo. Sigcina siweyiso but uNkulunkulu wasilanda wasikhetha khona la. Nkosi yami. Sesikhethiwe bazalwane singasavuma ukubuyela emuva. Ukhethiwe ungasabuyela emuva mntanami. Ukhethiwe ungasabuyela emuva. Ukhethwe phakathi kwesonto ungasabuyeli la ukhethwe khona. La utobulwe khona, la ukhishwe khona, la usindiswe khona. Ungasabuyeli. Phuma uphumile. Never turn back. Never look back. Never think about it. Overcome it. Hallelujah. Asinqobeni bazalwane. Sinqobe isono. Sinqobe umqondo ufuna ukusibuyisela emuva. Umqondo ufuna ukusigivapisa. Umqondo osilebela ukuthi we will not make it. Let me tell you, we will make it through Christ who chose us. Yes. Sizokhona. Sizokhona. Sizokhona bazalwane. Hallelujah. The Bible says, he who overcome the world, it's that one who believes that Jesus, the Son of Man, that Jesus, the Son of God, as long as called, sinqobile sizoqoba. Sizoqoba bazalwane. Hallelujah. Ungasabuyeli emuva. Ungasabuyeli yobhema. Ungasabuyeli wedlama. Hallelujah. Ungasabuyeli. No, ungasavumi. Ungasavumi. Phuma. Hallelujah. Ungasavumi. Hallelujah. Funda mama. Lapho uNkulunkulu esabakhetha bona labo bantu abakhohlisileyo ebasindisa kweza ukuze kutuswe inkazimulo yakhe. Ufuna ukuba zonke izidalwa ezulwini nasemhlabeni zibone ukuthi uNkulunkulu onomusa. Sikhethwe ezonweni ngenxa yomusa wakhe. Yabonga uNkulunkulu onomusa. Asimdumiseni simbonge. Simworship singesabi. Asilomusa wokukhethwa. Si-understand lokukhethwa. Esilokhu esiyikho. Sikhethiwe ngomusa wakhe. Let us understand this gift. uNkulunkulu asinikeze yona. Ungazahluleli. Sikhethiwe abantwana basekhaya. Ungasafuna ukubuyela emuva. Unomusa uNkulunkulu asenzele wona. Ukuthi asikhethe. Ukuthi sibe ngabantwana bombuso. Sikhethwe lalela ngitshele. Mhlawumbe ukhona kule ndawo. Bekade sokugcina swama-drugs. uNkulunkulu ukhethile. Mhlawumbe ukhona kule ndawo. Besokugcina swawutshwala. uNkulunkulu ukhethile. Mhlawumbe ukhona kule ndawo. Besokugcina swabafana namantombazane. Kepha uNkulunkulu ukhethile. Phenduka kuye. Yazi lo musa wakhe. Yazi lo musa wakhe. Yazi lo musa. Ukuthi sihlengiwe thina. Sikhethiwe. Hallelujah. And masikhethwe kumele sifune intando yakhe. Sifundise intando yakhe. Hallelujah. Senze yona. Hayi ukuthi yena yenza intando yethu. Hallelujah. Kepha thina senze intando yakhe. For he chose us. Hallelujah. Usikhethela ukuthi untuse inkazimulo yakhe. Situse inkazimulo. Funda mama. Ufuna ukuba zonke izidalwa ezulwini nasemhlabeni zibone ukuthi uNkulunkulu onomusa. Umsa wakhe omkhulu. Uyabasindisa ngesihla abantu abangafanele. Ngomusa wakhe omkhulu wenza njani? Uyabasindisa abantwana bakhe abangafanele ukusindiswa. Esifanele ukubhubha. Esifanele ukulahlwa. But he has a second chance that God gave us. Hallelujah. Our families were to say, give up.
bathi akusana hope nathi singasabona indlela bathi ngomusa wakhe wasithetha wasihlenga wasibeka la. Hallelujah. Sibizwa ngabantwana bakaNkulunkulu namhlanje. Nawe ungasabizwa ngomntana kaNkulunkulu. Ungavuma ukubuyela emuva uyogcilazeka. Konke bekade kugcilaza. Utshele namhlanje ukuthi mina ngikhethiwe. Ukuthi mina ngiseparated. I'm a royal priesthood. The chosen generation. Ngikhethe ukudumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Ngikhethe ukuthi ngidumile njani? Ngidumisa uNkulunkulu. Ngibe ngumbingelele bazulwini. Hallelujah. Ngikhonze endaweni eziphakeme. Angikhethelwanga izinto eziphansi. Nawe benjalo. Funda mama. Uyabathatha abantu asebalinyazwe izono abalungise. Uyenza njani? Uyabathatha abantu asebalinyazwe izono abalungise. uNkulunkulu ungumlungisi wethu Njalo. Hallelujah. Hallelujah. And uNkulunkulu akasiyise estradini bayosibheka ibhithi estradini usimikisa efactory la siphuma khona. Hallelujah. Siphela ibhithwe uye Njalo. asenze lento esifunayo alungise ichezi yethu sihambe siqonda ngoba uyayibona imoto elulu estradini ebekade ithola accident ihambe ngathi iswayile ngoba ichezi abazaba khona ukuyilungisa iyalema lihambe ngathi iyalema ihambe ichekile. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi asenze asilungise asiqale kabusha. Njalo. Hallelujah. Hallelujah. Siqale kabusha sibe basha futhi. Hallelujah. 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 Sibe izidalwa ezintsha. Hallelujah. Hallelujah. That is our God. Owasikhetha bazalwane. Yazi ukuthi mawukhona evangelini awusikhethelanga wena. Njalo. Ukhethwe uNkulunkulu. uNkulunkulu. Ungadlali ngalomusa wokukhethwa uNkulunkulu. Ungazikhethela mhlambi bandla. But ivangeli walikhethelwa uNkulunkulu. Funda mama. Uyabathatha abantu asebalinyazwe izono abalungise abenze babe ngabantwana bakhe abangcwele. Abangcwele asenze sibe abantwana bakhe abangcwele. Singcwele bazalwane. Enemele simbe bold phambi kwaSathane sithi singcwele Sathane sikwesabi ngoba singcwele. uJesu wakunqoba nathi siyakunqoba. Hallelujah. Leli gama elithi kunqoba bazalwane akusigama elincane lelo. Uma athi uJesu ngilinqobile izwe. Ufuna ukubalela izinto ezinqotshiwe ngokunqotshwa kwezwe ngalelo gama. Kunqotshwa ukugula, kwanqotshwa ukuhlupheka, kwanqotshwa indlala, kwanqotshwa konke kunqotshiwe under our feet. Ngokukholwa uJesu unqobe zonke lezo zinto. It has been overcome. Hallelujah. Uma nginqobile izwe, unqobe izwe lezinto ezisezweni. Hallelujah. Uma ethi sibusisiwe ngokukholwa nguJesu. Ngamanye amagama wonke umuntu okholwa uJesu isibusiso sonke siphezulu kwakhe. Konke angasakudinga kukuye. John 6:33 funani kuqala umbuso kaNkulunkulu ngokukhona konke kuyakwenzeka. Ngiyakungenzela. Wathi wabasembusweni konke kusembusweni okwakho. Uyabona uma ungabuka the kingdom of Britain kune indaba nje egijimayo ukuthi uPrince Harry uHarry ne udecide ukuyohlala eEngland eAmerica asuke embusweni bathi bathatha iskiye embusweni yazibenza bathi hamba uyohlala eAmerica bathatha iskiye bavala ama benefit bathula bathi tu
ngoba lezi zinto ezanga embusweni ofuna ukwenjoya lezi zinto akahlale kuphi embusweni uyazibuyela yena manje ngoba ziyamshaya ngeke asitshele bana ziyamshaya nawe waphuma embusweni kaNkulunkulu ziyokushaya ngoba ushiya isibusiso embusweni njalo. hayi ngine freedom. I want to go and stay in America because I've married an American. Ne English ayishaye kamnandi ngoba ingesi vele. Oh yabamlisa abavele bathi hamba. Waphuma wahamba. Bathi twi. Hallelujah. Hallelujah. Ungafuni ke nawe izulu likuthinye lithi twi. Izibusiso. Hlala la embusweni. Lala la ngitshele. Noma singaze singabhalwanga egameni lakho. Kepha ngoba ukhona la embusweni esakho. Hallelujah. Hallelujah. Zonke izinto ezisembusweni waseBritain ezika Charles zisegameni lika Charles. But wena mawula embusweni noma yini ofuna ukuyidla uzoyidla. Noma yini ofuna ukuyidrive uzoyidrive. Noma yini ofuna uyigoqa uzoyigoqa. Mabathi namhlanje uking uyaphuma akabingelele isizwe nawe uvela nayo in the balcony ume nayo ulinda phakamise bese nawe uyaphakamisa ngoba kuphi usabusweni. Hallelujah. Usweni hlala kuNkulunkulu size sifike isibusiso sakho. Hallelujah. Ukhethelwe khona ungasuki. Hallelujah. Ungasuki. Inkinga into ekususe na uthanda ukuba nento ongayiona uyiphathe. Eyami le ngayenza ngokwami. Eyami le ngayenza ngokwami. Hayi nami ngiyaphuma la ebandleni ngiyazikushumayela. Ngiyovulela imibandla. Ngiyovulela imibandla. Hayi lalela. Ucabanga yazi ithi ngicheck. Ushumayela bashaya izandla nje. Ingoba usubmitile you under the umbrella. Njalo. Uma ungaphuma uyomaweda lapho ushumayela. Uzoshota nawe yiwami ukushaya izandla. Hallelujah. Hallelujah. Ene yonke into oyenzayo bayayilalela. Ungaze ukhohliseke wena. Ungaze ukhohliseke. Uthi hey bazalwane asenzeni so. Bakulalele bayenze. Ucabanga ukuthi abalalela mina bahlonipha. No, bahlonipha umfundisi ola. Umfundisi lola. Hallelujah. Lo ola. Unjani? Phuma wena uyoma lapha ngaphandle lapha esigangeni. Ubabize uthi esihlengo wozani senze la wozani senze ukuthi. Kusho bazokubuza kusho bani? Hayi ithi sayefeso 1 sobuza umfundisi. Ngoba bayamazo baholayo. Yebo. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Mele sazi uJesu sihola. Sihlale embusweni. Ngoba sikhethelwe lokho ukuhlala embusweni. Sinabombuso kaNkulunkulu. No matter what. Asilahlwa ngaphandle. Njalo. Asilahlwa ngaphandle. Hey. You must know this. Hey. Funda mama. Ukuchule. Yeah. Isibusiso sokuhlengwa uKristu. Yes. Esinokuhlengwa kuye ngegazi lakhe. Yes. Ukuthethelelwa kwezono ngokwenzeko yomsa wakhe. Yes. Awuvamisa kithi ngakho konke ukuhlakanipha nokuqonda. Yes. Esazisa imfihlakalo yentando yakhe njengokuzibonela kwakhe azimisela khona ngaphambili. Hallelujah. Eyenze njani? Esazisa imfihlakalo yengcebo yakhe. Yeah. Asibonela yona ngaphambili. Kunemfihlakalo bazalwane. Imfihlakalo lokuthi sihlengiwe le. Asizenzelanga. Unjani? Hallelujah. Sisemfihlakalweni bazalwane. Ene uNkulunkulu sifihlekile kuna isibusiso sethu sikhona. Na fihliwe kanene. Mfana sizothubeka during the week ngoba attendayo. Ababuya Sunday kuphela bayisithola sesiphushe kakhulu. Hallelujah. Sikuna kunesibusiso ekukhethweni kwethu. Kuhlanganisiwe konke kuKristu. Hlala noKristu. Ungasuki. Umuntu omusha hlala noKristu. Ungasuki.
lalela ngikutshela umsebenzi ukhona amafeme evalwa uNkulunkulu ayenza indlela ukuthi wena ucashwe ngoba uhleli kuKristu haleluya yonke into ikhona nomshado nje ukhona ukuthi ngesikhathi sakho mase sifike sokuthi ushada uthole umshado ngoba uhleli kuNkulunkulu wena hlala kuye ungasuki hlale nje haleluya hlala kuye linde yena haleluya lithi thula phambi kaJehova wenze njani ulindele yena umethembe yena uzokwenza lo wakukhetha uzokwenza wena hlala umthembe asukume ngisime ngenyawo Masimbonge onomsa kakaka thina simuthande simukhonze